Abalandeli bomkhonto wesizwe eThekwini bamashele ebhenki lase-FNB emva kokuba ama-akhawunti kaJacob Zuma evaliwe babe sebebanika umnqamulajuqu ka-7 days wokuthi amabhenki aZuma mayengavulwa bazothatha inyathelo bayawavala amabhenki. Now, this is a big show for $100.
Viva ngokhetha itekisi viva. Asiba singena sibona kwenza kanjani ngaphakathi. But just eFNB sikhuluma naye ngabavumeli singene siyamphela useFNB yaphela. Siyabonga kakhulu ukuba la sibonile lapha khona lento oshayayo la ngizocela ukuthi sibhekele okokuqala umfundisi lubango besintu akasibeke simonge uhamba sifike la siphephile ngoba le memory siyakhuleka emakhosini ensika lelizohlanga siyakhuleka kudingana senza ngakhona oyethu soshanga nomfresh siyakhuleka kushanga ngisaba ukuthi ushaka udlule biyadaba udlule emanqolweni kaze wasemanqolweni yebala siyakhuleka isibe semabantu udlule ngane vukuza amadoda ingende nebabekada labenze daba ngale kumenza semakhona abaZulu njengasila sibelapha ukuthi lapho eVP sizele baba wethu uMamalanga sicela bonke nyandezulu namakhosi onke ebekanye nathi makhosi sicele ubishop
ngabe isikhulu u-FNB 2 minutes the sign and the code. We are disputing, but there is space. Amanda! Where to? Amanda! Ngifuna ukusho ukuthi namhlanje siyabonga. Umsindi eFNB. Kusukela mhla uZuma ebamacala. Yebo. Akakazi ungamalala kukhona impumela. Yebo. Uliswe izinhlaka zonke. Manje usezisa ababa ikholo. Yes. Kuyasethusa kusethusile lokho. Sethusile ukuthi nakambe ukuthi unqamalala ngalesi sikhathi esinzima kangaka. His accounts has been closed. Why they did choose this get into the throne. And all this will be stopped. Exactly. Because we know that Stellenbosch is going to be shut down. Yes. Our spiritual standpoint as the leaders of the spiritual sector, Zuma is one of the community leaders who led us into the taking down of the apartheid era. Yes. In 1994, prior 1994, he was jailed. And in democracy, he was also jailed. I thank you because this time we are in the Passover time. I think Zuma is going to the cross and then he will resurrect again. We are crying. We are crying. We are the nation of South Africa. We are the South Africans. Even the police and the soldiers, they know the fact. We are not here to fight to the FNB. We are here to put the memorandum and say, can you put back the account of Zuma? Niti udlani ekhaya. Nijabiswa yini ngani abazukulu asibela? Nilalela namajaji athengiwe. Nakhokhe imali. Nami ndaba. Asiyakubona phakathi. Abantu kuyena ngafothekisweni manje. Abasithethele kancane. Wonke amabandla. Bengiyothi nezinyanga nabathandazi. Akuhlangane manje. Kanti umuntu omnyama wenzeni? Siyambonga uPutin. eRussia othi yakutholile ukuthi uJesu wayengemhlobo. From now onwards, we are going to worship Black Jesus. Yakala.
Nkosi. Viva! Viva! Awethu! Comrade, asiteleke ugodolo angasiphe just ukholise ngale ungabusaletha ngakithi ubatshela ukuthi why we are here today. Amanda! Awethu! Amanda! Awethu! Ayibuye! Africa! Nanza wethu. Manje maphambi kwaleli bheke ngifikele okwenyanya. Ngifikele okwenyanya, ngesingazi ukungenza njani. Kodwa leli bhenki mina sengalivala-ke ngalinqamula ikhadi lana. Angeke ngikwazi ukuthi ngifake imali yami ebhenki le-apartheid. Angeke sikwazi ukwenza lokho. Uyazi ngani zakwethu ngicela ukuthi amaphoyisa awabungabi. Mina eGoli bengibamba umhlangano namaphoyisa ebusuku ngo-12. Ngifuna ukuzwa ukuthi yini le abanhlukumeza ngayo. Nibabona nje kwenza ingane zabo nabo. Hayi ngoba bethanda ukwenza lento. Abathanda ukuyenza lento. Nkosi yami. Abakwazi ukuphumela obaba. Sethi nathi asifuni. Senzela ukwenza iy'ngane zabo. Mina ngihlale kakhulu ngibambe imhlangano namaphoyisa. Kunzima ngane zakwethu. La ngenela inye i-social live wami. La ngitshela lathi Godole siyithengela ama-uniform, siyithengela ama-boots, kanti khona abangirekhodayo i-social. La ngifonela la ngitshela lathi sebengirekhodile. Sengibizwe ukuthi ngiyodisciplinwa. Ngathi whatever yenzakalayo ungitshele ukuthi kwenzakalani. So that ngizokhona ukuyilandelela lento kuze kufike ekugcineni. Hayi ngoba so-clever masenza yonke lento. Asifuni iy'ngane zethu zingene kulolu ubishe esikilo njengamanje. Sifuna iy'ngane zethu uma wena you are happy la ukhona. Yazi ukuthi ingane yakho uzoyishiya emanyaleni. Njengamanje wonke umuntu akacabange ingane yakhe. Ney'ngane zonandi. Wenzeni uZuma. Ayikhulume mike eminika kancane. Ayikhulume le mike le. Ivalwe ibhenki lakwa-FNB. Mina sengalibhala ama-comrade nonke ngiyacela ukuthi sivaleni konke amabhenki. Uma kuwukuthi uZuma ama-account uZuma unamaphosa uyakwazi ukubeka imali phansi kwamatrust. Yebo! Shuthi zonke asibeke phansi kwamagrants. Mina wonke amazwe engisuke ngiwakhuluma akunakho Kumele sibheke phansi kwamagrants. uNkulunkulu onginikeza onke amandla ukuthi ngikwazi ukubeka ndawo yonke into. Ngivala right center ukuthi angisokhuluma kabi ngo-ANC. U-ANC uhlulekile dismal. Yebo! Njengoba ubhale i-akhawunti lababumsholozi bacabanga ukuthi udlani ngey'ngane zakhe. Yini lento abayenzayo bayenze ngalesi khathi? Ngiyake ngathi isinqumo saseBloemfontein sesiphumile. Izinto zojabha ngoba lelo qala sesilwinile. Ubaba uZuma akakaze wahluleka nabentwana. Yebo! Phela siyaphala. Hayi ukuthi ngoba sizala kuba amaphoyisa siyaxolisa ngenza kwethu. Konke esikwenzayo asikwenzi ngoba sifuna ukuntshosha umzimba nomsebenzi. Kodwa uma njengamanje singayela ukuthi silwele lo mzabalazo ukuthi ifreedom isikhona. Ifreedom ayikho namanje. Akaze sibe nayo. Ngiyacela ngani zakwethu nisibekezelele. Sizonqoba noma kanjani. Sizonqoba ubaba Jacob Zuma. Uyanqoba. Ngeke sizakwenze kuthiwa singene okhethweni. Or not siyokhethweni. Ngoba ama-FNB ma-corporate asibavaleni. Uzobezobona leli bhenki le-apartheid. Lele-apartheid uma usebethezi phela bengaphendulile into esizoyiswa bengayivulanga i-akhawunti sonke wonke ama-akhawunti aleli bhenki esikhathele mina ngangitshele ngomento
ukuthi freedom is coming tomorrow. Yayikade iqinisile engathi sizocula manje. Ngomhla 29 sizocula ingoma. Freedom is coming. Yebo. Yebo. Jacob Zuma uzoba upresident. Nakajani. Ngithanda. Njalo. You click. Viva, you click, viva. Anything come on the buffet to come. Amanda, awethu, viva Jacob Zuma, viva MK, viva. Ma-comrades sibingelele sibonge futhi sihambile sisuke Albert Park sasafika la and ilula nje into lethu iclean mandate iclean. If bevale ama-account ababa umsholozi asikwazi-ke ukuphila la eSouth Africa ngaphandle kwababa umsholozi. So i-FNB ngoba sizela sizoyicela ukuthi ayivulele ama-account kababa umsholozi ngalo 7 days esicela ngawo. Besicela ukuthi lecabanga ukuthi i-MK ngoba ibone abangakanani bayibhizinisi abangasuyisayida-ke nenhlangano le esihlulekile ukusilinda for iminyaka more than 8 yaba khona. So besicela ukuthi i-FNB ibe ibhizinisi njengoba nathi siletha ibhizinisi ibona nabo abangasuthenga abaqhubeke benze ngendlela enhle kuthina sonke ukuze sizokwazi nathi ukuthi sibahloniphe. Amanda ake sicele AM wasabantwana siphethe namakhosi la namakhosi azoyivala i-account. Viva AAAM, viva! Viva AAAM, viva! Amanda! Siyawavala ama-account, siyawavala! Siyawavala ama-account, siyawavala! Ngibingelele kwabaqaphi bethu abangaba-SABS ngivumelana noGotolo ukuthi siyanhlonipha siyanthanda mina kudala yena ngithanda. Maqabane eFNB sizokhuluma nani ngqo. Ngiyacela ukuthi nisinikeze iy'mpendulo ukuthi kungani umsholozi evalelwe account. What a coincidence. Why la sesithi khona sesibuyisa izwe lobabamkhulu, izwe lelembe, izwe lokhokho bethu, izwe lenkosi uPhetshwayo, izwe lenkosi uDingane, izwe lesilo sasosuthu, izwe lamqolajuba, izwe likamdlokombane. Lapha sesithi sibuyisa khona kube nina ikhathi nicabanga ukuthi konje mhlambe inkingane. Ngiyacabanga nje assume ukuthi ngenabheka iqhashaze khona. Siyacela nisibuyisele impendulo ngoba if nilivala ningasicaciselanga sicela impendulo zingakapheli iy'nsuku eziyikhombisa. Nibe nisibuyisele impendulo kungani kuvalwe i-account kababa umsholozi. Thina sithi-ke an injury to one is an injury to all. So asikwazi ukuhlala sigoqa izandla sijabule kodwa kube khona osafarishayo, especially umuntu onjengomholi wethu ozobuyisa izwe elantshontshwa yibo laba abareporter leko rupet. Sengiyasola ukuthi naleli bhenki leli lu-First National Bank ngiyayibuza ukuthi laqanjwa kanjani kwathiwa First National Bank. Ngithi okusho hayi lona lokuqala engabe kwakuyela amabhunu engabe kwakuyelani. It's my analysis. Ngiyayibuza ukuthi why lenze kanjena lihlukumeze ngoba lihlukumeze isizwe. Uma uhlukumeza umsholozi angithanda ukukhuluma. Uma uhlukumeza umsholozi uhlukumeza isizwe sonke. Uhlukumeza ngiyacela ukuthi nisilungisele ngoba ngeke sikwazi ukubuyela ey'khathini zangama-early 90s. Ngoba if singayitholi impendulo ngiyasola ukuthi thina siyakwazi ukulivala izwe lime lithi thaka. Ngoba ngasivala sivalele umsholo siyakwazi into ey'ncane lezo. Singalivala lime thaka singabuyela ekuqaleni lapho sasishayina sesibhekene ngisho nanoblomu. Sishayina sibhekene nabo siyalivala izwe lime thaka. Sicela iy'mpendulo zingakapheli iy'nsuku eziyikhombisa. Amandla awethu. Okay, isikhulumi sokugcina asicele nangu umlungu wethu MK. Viva Zuma! Viva! We are Jewish people. Viva! Viva!
stand behind Zuma for all what he does. Viva! Viva! We are now looking at eFNB. eFNB, we don't want to go. We want to we are Zuma's people. We stand behind Zuma, we right behind him, so he goes. And we don't get to all out of our suggestion to you, let's leave on friendly note. Let's not leave on a bad place. Open up Zuma's account. We're giving you 7 days. That's what you're doing. Is that not right, people? Right. Are we Zuma's people? Yeah. Do you people agree what I told eFNB? Amanda! Where to? Amanda! eFNB, we are all Siyabonga, Amanda. Viva, viva, Umkhonto, viva. Viva. Viva, Umkhonto, viva. Viva. Comrades, siyabonga kakhulu, makabane, siyabonga kakhulu. Sisila manje, la kunento esilethe kwa eFNB ebizwa nge-petition. Siyacela ama-leaders akwa eFNB athi come closer because of this microphone. We will give you our own security as Umkhonto. Can you come forward, please? So that we can read. I know, my lady, that you are Umkhonto. I understand that. Manta! Where to? Comrades. My comrades. This is a petition from MK to First National Bank. I know you are a manager, but I never have a title or a position of who that you went to. Can you introduce yourself? A local marketing manager, region Chudelo Petewonke, ama bank eThekwini for marketing. Are you going to market it today? I think it's difficult today because we are going to demarket the eFNB. Comrades, okay, can you introduce yourself? Nevesh Naidu. I'm the branch manager of Beach Branch. Okay, branch manager of Beach Branch. This one? Yeah. Yeah, I know you. I used to come and open the bank account here. Comrades, without wasting time, I want to say to you, we win the court case, and we are going to win the eFNB case. The choice is with eFNB. It's not with us. eFNB, this is your choice. As you see this group of MK that are here today, they are here understanding the mandate that if within 7 days you don't react, you don't respond, because before the court gave you the order, I think someone applied for the order. The same one who applied for the order should go back and apply again to open Zuma's account. So now we are saying first, eFNB must open Zuma's account within 7 days. You understand that? We need eFNB to compensate Mr. JZ Zuma
for public humiliation. uZuma today has got no dignity. In all banks, not FNB only. Zuma has got is a suspect on every bank, even including our banks in South Africa, African banks and other banks. So by this stigma that you've done, you have to correct it and you have to compensate it. MK will de-campaign, not now. You must understand it. The MK will de-campaign FNB Bank to all South Africans. So that means you don't have a business anymore. By closing, okay, let me start again. MK will de-campaign FNB Bank to all South African citizens to close their banking services within 7 days. So if you don't respond in 7 days, we go to social media. We know the Stellenbosch Mafia media who's supposed to take this information were withdrawn from this match because it was not supposed to reach the maximum ears of South Africans. But we are going to do it on our own. Exactly. Remember, MK is one that has already not in favor of the media of the Stellenbosch Mafia. But of course, 2024, we are taking over. Where will be FNB by then? If you don't seriously attend this. Okay, number 3, stop dictating imperialization and control on financial institutions by capitalists appointed by the West and the Euro. So this bank, we know that is 100 been founded by European countries. We know that as African people, including you, because you are our people as well. It's not that you are not our people. It's just that the job that put you in FNB. But here, if it's not happening, we are going to ensure that this bank is not surviving. All Euro banks in South Africa must stop undermining indigenous people in the country. You know why? The same bank doesn't allow people who don't have assets to open accounts, business account, loans account. So we are not allowed to do that. So, but other race groups, the white, no one is asking so many questions when they want to open the account. So today we are saying, guys, stop that. Okay, all big banks, all big 5 banks must reduce interest rate since they overcharge the citizens over 10% since 2024. You know the story. At some point, someone apologized on your behalf. But now, all this is coming out. We want our money, we want the banks, these 5 big banks to refund us this 10%. That they will keep charging us wrongly. So now we say money to say So now you are going to sign, I'm going to sign, and you are going to take this. Please ignore some mistakes here. It's an error of typing, printing, and all that. But the message is clear. So we sign it, and then after that,
take it inside, you stamp it, you bring it to us so that we can share with a very progressive media that didn't take the instruction from the white monopoly. Manda! So thank you so much, comrade. Here they are getting. Here they are, comrade. They sign a Manda! Manda! All right. So tell again. Sign the comrade. Tell again side the baby over. Why sign now? Why sign now? Why sign now? Yeah. Let's check them, let's show them that their accounts. Come on. Let's show them their accounts. Aqui bem, não sabe? Yeah.